Ufuna ukudlala ngabakaZulu ke manje. Usefuna ukudlala ngabami ke. Ukadla kumina. Hayi, ufuna makwenzeka kuphela. Ngcono ngoba ngathi basekuqaleni baba. Edod. Niyakhumbula mos ukuthi besithe namhlanje siqalaphi? Hayi nisangikhophozeli ke manje ngilanga. Siyabamukela nababengekho kuleli class namhlanje abakhona. Siyacela bandla siyaxolisa umshayeli womthetho noma ukhulumele phansi. Amen. Siyayithulela. Ngokuthi ngiqhubeke nje. Ngicela amavolontiya like ligubhe nje lishise esifundiwe solo kusaqala. Khona ezothola uswidi. Ngixoxele nje solo kusaqala ukufunda sifundile. Akekho uzofeyila, asifeyile. Cela ngigubhe nje uzokhuluma ukuthi sesafunda u1 no2 no3. Siyezwana insizwa. Hayi phela kusho ukuthi ngifundi mangabe ningazi ukuthi sesifundeni. Awukhulume sosazana. Akekho yini owaziyo ukuthi sesikhulumeni. Ungasabi ukukhuluma. Uzosho noma kukodwa phela ushiye lo munye hayi ukuthi kufanele kusho konke. Ukhulume sifundeni. Kosanitana nkosi. Awusabi ukukhuluma. Awuvela ubala ngikubona wena ukhuluma. Lento enixoxayo ile efunekayo noma nixoxe. Ngoba ngathi wonke umuntu uyakhuluma nje kodwa. Awumele nami sikhuluma. Awukhulume mntwana fundeni. Ya. Zisho kuqala igama lakho ubani? Ubani? Yini? Elingayiphi? Yini elingayiphi? Sana? Ya siyabonga ke nimzwile uthe ingulube ayidliwe. Akusho ukuthi uzothi wena ngoba indaza bethanda ingulube mawusufika expect to ama ribs bese uthi uyadla ingulube leyo. Bayihlobisa kunegama elihle kuthiwa ibacon. Hayi ingulube leyo awuyidli. Kahle kahle restaurant engekho halal. Kunama restaurant ekuthiwa halal. Halal awamasulmani niyezwa. Nina ningadla lawo ma restaurant ekuthiwa halal. Njengo KFC ayikho ingulube. Kodwa la kuthiwa nama ribs khona ingulube le izokungcolisa. Lo mntwana obeka ushembe kuwena uzohamba. Uzothi mawuhamba la emgaqweni ubonakala umuntu usaqa. Ingelo sayisekho ku. Ixoshwe ama spare ribs. Abekubizeka kamnandi niyezwa. Spare ribs. Bacon. Ibacon abantu. Ungazi ukuthi ngeke kanti iyamxosha uNkulunkulu.
omunye aguqa futhi sifundeni namarasheni niwathandayo aguqa omunye futhi sifundeni sathi ubani ubaba kaShem wafeyili exam balo uthi umzazela ayabuyisa amakhekhe siyamphuca ubani ubaba kaBhombela ubani bese kuba ubaba omkhulu wakhe bese kuba ubaba okhokho wakhe okushuthi nina nifundela ukufeyila sekufanele manje before sininikeze izinto ezimnandi qale kudlule la into emnandi izothola umuntu ophendula eklasini amashitsi azothola umuntu ozomphendula aphakazana sathi ubani ubaba kaShem mayekezi onginikelela ama-chips ngoba kushuthi abanye abafundi awu ubani uMahashem ubani uthi sithela umnika ama-chips naye lothi usithela nalo mfana ngoba uyazama mnike noma ethe usithaya akuyena umbopha kasithaya mfana usithele yes ya ubani umkhulu kaShem Mnika phela lo boyo mnika. Pendula. Hayi ushayiselela ku. Ya, kanifuna ukuthola abafundela ukukhona. Ubani umkhulu kaBhombela? Mthezi. Nika lo sho lapha, ubani osho mthezi. Boss. Khona abantu abazophatha ama-chips bazophelela kubantu ababona ngoba abanye abafundi nika nangomunye Hey, indaba ukhokho kaBhombela engathi yakhambi kahle nje kule insizwa. Engathi akhambi nje kahle la kule insizwa. Kwaba khona amaphakethe aziphendula. Ingoba zibhizi neindaba la ze-Oliver banama meeting nje abawabambile. Ngathi ucela nihambe nikhaya nibuze kubazali ukuthi amaNazaretha aqala nini ukukhuphuka entabeni enhlangakazi. Ngathi abahamba ukuza kubazali. Ukuze ungaphakamisi wabuza wena. Kwathi waqala nini ukukhuphuka amaNazaretha entabeni enhlangakazi. Ngobani? Angibuza. Ngo-1910 ukufika kaShem yezwa. Aqala nini amaNazaretha ukukhuphuka entabeni enhlangakazi. Yena uShembe waqala nini ukukhuphuka entabeni enhlangakazi ngoba uShembe bani? Ubani waqala ukukhuphuka ngo-1913 ba Shembe nika ama-chips nomntwana usebenzile. UShembe aqala ukukhuphuka ngo-1913 enhlangakazi. Thina sakhuphuka nini naye? Ngicela ukuzwa ufuna ukubona abantu abahamba bayosebenza kubazali. Hamba uyobuza kumkhokheli nangu ukuthi amaNazaretha akhuphuke ngo-19 ba engathi uphakamiseni. Ufuna ukuthi azokhuphuka ngo-19 bani amaNazaretha esehamba eyogimela entabeni ngoba uShembe wakhuphuka yedwa entabeni enhlangakazi ngoba uNkulunkulu wayethe ukuhlangana naye. Afika amaNazaretha washiye kaHlophe endaweni ekhona lapha eSandweth emzini okuthiwa iseHomisi namhlanje. Njalo ngoJanuwari afike yena awashiye la ahamba ayohlangana noNkulunkulu ngephi?
wahamba uManazarete athi Shembe wena usibiza ithi sokhonza uNkulunkulu wakho. Kodwa manje wena uhamba wedwa uNkulunkulu nathi siyafuna. Bathi uNkulunkulu mina ngibize wena Shembe. Ngo-1913 bashilo bathi waqala ukufona 1913. Mase ngisibuza njalo rekhodana. Waqala ukufona 1913. Ngo-1914 uShembe uphinde wenza into efana. Ake ngingaqhubeki. Wakhuphuka nini? Awungifundele kumele. Sentabeni ndangazi ngoba sangifuna namhlanje kwaqala nini? Thina sagidelana. uShembe wabizwa ukuqala kuya entabeni ngoMasingana January 1913. Correct. Emveni kwalowo nyaka wahamba nalo ibandla. Emveni kwalowo nyaka wahamba nalo ibandla ukuya entabeni bese unyuka yena yedwa. Ibandla lalisala ezansi nentaba emaseleni. Kwakuthi njalo ekuseni nantambama ehle uShembe entabeni ezokwenza inkonzo. Ngonyaka 1916 kahle. 1916 kwenzakalani? wahamba yedwa futhi walishiya ibandla emzini wakwaShembe. Walishiye homisi ibandla uShembe ngo-1916 Eye contact uma urida ndoda. Wayesecela uShembe uNkulunkulu ukuba nezingane zakhe amanazarete zimlandele ukukhwela intaba. Impendulo kaNkulunkulu yafika kwinkosazana uHana Mkhabela. Lalelani-ke ngoba ngizonibuza ukuthi umyalezo uNkulunkulu eselethe impendulo ngoba nizoshumayela kusasa ngigucela uShembe wakhuphuka ngo-1914 wakhuphuka yedwa ngo-1915 wakhuphuka yedwa uthe ngo-1916 yabuya impendulo ibuye inkosazaneni yakaMkhabela ogama layo liwuHana. Ungathi inkosazane yakaMkhize uboka kaMkhize yakaMkhabela. Inkosazane wafika kuyona impendulo uShembe secelile uNkulunkulu ukuthi labantu ongithume kubona bathi nabo bayathanda ukugibela kule ntaba. Kubeka usiza ukuthini wena uMkhabela. Owayesethempelini lakwabo. Babe sehomisi washophe ilapha ehomisi. Ngalelo langa isibhakabhaka sambozwa yinkulu. Mhla sebuya impendulo kwavele kwathi emafini kwagcwala inkungu uNkulunkulu lapho ingibona bayefika. Babegcwele abantu egcekeni lapha njengoba kusuke kugcwele emhlanganweni. Ngalelo langa isibhakabhaka sambozwa yinkulu kwaqhamuka isibheko sokudumo. Abantu bonke bangena ezindlini ngaphandle kwale nkosazane eyasala yodwa ngaphandle. Kwathi uma bembiza ukuba angene endlini akazange angene. uNkulunkulu wakhuluma kuyo. Uthe uma izulu seliqedile ukuduma baphuma baya endlini bamthola uHana ezihlalele lapho ngaphandle engalimele ndawo. Bambuza ukuthi ungani uhleli ngaphandle kwemvula ebenesifo esingaka. Waphendula wathi izwi kaNkulunkulu lingitshelile ukuba ngihlale ngingabaleki ngoba uNkulunkulu ukhuluma nami. uJehova uthi ngitshela ukuthi kufanele abantu balethe iminikelo wemvu inqama uma nifuna ukukhwela intaba. Sekubuya impendulo uShembe kade sicelela ngaba sigibele entabeni uShembe azange asicelele ukuthi asigibele ngoba okwafanele agibele entabeni kwakuyena yedwa. Kodwa ngomsa wakhe phakathi wasizwela ukuthi ngathi asigibele ngentaba. Wathi uNkulunkulu laba bantu bangcolile. Laba bantu inhliziyo zabo zimbi ngeke bakhwele ngentaba. Wathi uShembe ngiyamacelela uNkulunkulu noma ngabe yini ezoba umnikelo abangayenza ukuze bakhwele ngentaba. Ngicela ubanikeze. Wathi uNkulunkulu akube yini imvu igusha ngithi
Ya. Qhubeka nje. Le ndaba yabikwa kuShembe ngosuku olulandelayo. Wayibiza leyo nkosazana yambikela konke okukhulunyiwe kuyo. uShembe wabuza kumfundisi omncane wathi, "Uyayikholwa le nto eshiwo nentombazane?" Waphendula wathi, "Angazi." uShembe wabuza futhi umkhokheli u-Alice. Waphendula wathi, "Uma ubaba ekholwa nami ngokunjalo." Babekancane. La uNkulunkulu ezokhuluma babegcwele abantu ngithi ngizwile. Wabaxosha ngesiphepho, wabaxosha ngezulu, wabalisala izulu. Kwasala lo wamkhethile ofana nawe ukuthi namhlanje ube la nawe ukhethile ukuthi